Sanibona. Ninjani? Saphila. Yemini intuthuko yami osiyani. Mfobo Jabulani. Webantu be-ANC KZN. Le njeje benidlalisa umfowethu beniyenzelani njonto? Isihluku enisenze kumfowethu beniyenzelani njonto? Ibhlungu into eniyenze ngane yakwethu. Ibhlungu. Ngale nto ayenza 2017 seningaze nimenze nje mfowethu. Aniyilungiseni le nto. Ngicela niyilungise ngoba ibhlungu. Mina nginamfowethu nje namhlanje. Ile njeje benimdlalisa yona. Mina ngizuyifihla leyo nto. Angizuyifihla leyo nto. Niyenzile le nto kumfowethu, niyenze kena ngobulungile. Hayi mina bandlaye. Balokhu. Ngibonge eMshiyeni isibhedlela. Abantu always complained about ukuthi eMshiyeni isibhedlela esingekho right sinjanjanjani. Ubhuti wami ngolesihlanu last week simi eqala egula ephalaza eSeyadini. Samthatha samisa eMshiyeni. Odokotela nonesi were very helpful. Ba attenda kuyena ngokusheshsha. Bemsiza babe seduze kwakhe the whole time. That night, that afternoon, bamnikeza senior doctor who was right there next to him. Mina ubhuti wami ngimbonile egula. Ngihlalile naye egula. Ngihamba naye egula. Engisiza kweminye imisebenzi. Sihambe naye ngikhumbula ngelinye ilanga ngangimcelile ukuthi angiphelezele ngiye Harding. Kwakunenkinga la ngangisebenza khona. Dinga ukuthi kukhulunywe nenkosi. Wathi ubhuti wami sisi wami uzokuphelezela. Zohamba nawe. Egula enjalo. Kwakusuku lakhe afanele ahamba ye ku dialysis. Wathi namhlanje sisi wami angeke ngize ngizokuphelezela. Sahamba naye ubhuti wami. Sathi mesidlule eShepstone. Wathi yazi sisi wami uyabona ukuthi ucingo lami lithuli kanjani. Athi indlela uyakhumbula kuqala ukuthi kwakuhlaze mengithi ngimile nawe ungene ingcinga eziningi. Kodwa manje ayikho umuntu ongifonelayo. Ngizofona manje ngiyabaphendula ucingo lwami. And unfortunately angeke leyo nto ngiyeke ukuyikhuluma ngoba ibibhlungu kuyena. Ujabulani besiza wonke umuntu. Khona abantu abafika Eyadini bengasiba abantu manje baabantu. Uyabona nje umfowethu nje oba ekhuluma kanje. Asikho kahle emoyeni. Ngenxa yokuthi uJabulani ekugcineni abantu bese bengasamazi. Bakhona abangani bakhe akade be close kuyena. Ngekhathi zakhe zokugcina. Abekwazi ukuthi ba pick up ama calls akhe engaba name manje. Kodwa angifuni ukuthi ngibe lapho. Bayazazi nabo. Into abantu abayenzile ayimnandi because manje sekuthiwa fanele accept ukuthi uJohn bewumuntu wabantu fanele sivumele abantu benza into abafisa ukuyenza. Beningayenzi ingani uJabulani esaphila? Beningayenzi ingani uJabulani esaphila? Nifile up iyadi. Beningakwenzi ingani lokho? Namhlanje kuyakhulunywa ngalana ngala kuthiwa kusho into eshoyo. Kubhlungu. Imbukile mina ubhuti wami egula.
Kuwe kwagula uma ubhuti wami kodwa naye egula weze zombona uma. See, every day uma engaphilile sesibhedlela for a good week. Kodwa he made sure uma visiting time uyafika emini nantambama. Ubhuti wami abantu abaningi failed him. Sebengama bakhulume babakhulumayo basho abakushoyo. We are standing our ground. Iningi lenu, 90% of you never helped him egula. Anzange nize nimsiza. Engikubongayo kodwa ukuthi ubhuti wami sithe ngosuku lwakhe insuku zakhe egula ngoLwesihlanu engene esibhedlela. Isibhedlela ngiyasincoma again, I would say that. Even ngasathi sibuya ngomgqibelo, same thing. It was a different doctor, different shift, but basikwazi ukuthi bamgade kahle ubhuti wami. Into that made us more upset, for whatever reason, khona abantu ekseni ngomgqibelo babesethi RIP Mjay. No bani nina enisho leyonto. Ubani oninikeze leyo lungelo? Ubani oninikeze leyo lungelo? Kuwo konke ubhuti wami ngiyamthanda. Ngimthandile nasekwazi waba sekugcineni ngisamthanda futhi namanje. Kodwa kube buhlungu kumina ngaphakathi ukuthi ngibuke konke lokho kwenzakalayo. Ngiyathemba ukuthi abantu laba ehleli khona uyothi nangenye ilanga omunye umuntu edlula la kudlula into eyadlula kubhuti wami akwakhumbule amazwi wami ukuthi umuntu mayisegula engekho right uyamsupport, not lento eyenzekile. Uma ngabe ubhuti wami eposta isithombe sakhe egula, abantu bakhulume ngalokho. Sina we are fighters. Uyabona uManyusa lo hleli lapha. She's a fighter. She taught us to fight. She taught us ukuthi sibe yilabantu esiyibona namhlanje. Uma wethu ngiyambonga naye ngoba uyena osifundise ukuthi sibe abantu esiyibona namhlanje. Uma wethu ubaba washona sisabancane kakhulu. Kodwa she stood by us, wasikhulisa. Yiko uJabulani eyilo umuntu awuyena olwayo ubuka wabuka uma elwa ekhulisa izingane zakhe. Ngiyacabanga ukuthi nezingane zakhe ziyabona ukuthi sabantu abanjani ekhaya. Nabo bazoqhubekela kuloko. Kodwa nje into engiyicelayo kunini nonke anithandane genuinely. Umuntu ungamthandi ngoba unama benefits at that time. Mthande ebuhleni, mthande ebubeni, umthande noma yini, whether umngani wakho noma uyini. In memory of Mjay, ngicela nithandane genuinely. Noma ngabe ufila kanjani, noma ngabe kwenzakalani, ngicela nithandane genuinely. Ngizosho nje ukuthi asikho happy. Asikho happy. Kodwa kulungile. Hamba kahle mfowethu. Konke obufuna kwenzeke kuzokwenzeka. Sanibonani. Baba. Lala ngokuphumula. Hayi, nesihlukumezile emhlabeni omapholoba. Kulungile. Lo mhlaba lo ithe kulonke lo mapholoba. Fanele ngabe nesiphathiso kweqanda kodwa nesihlukumezile. Kulungile.